ngina abantu bami la endlini. Ngizangibuza ngifocus la. Angisihambe eyikhulini uqalile kanti uqeda nini? Ngiqeda nini? Hawu babani. Uthini ukuthi ngiqeda nini? Hawu uyazi nje nami ukuthi Sibahle. hawu yini. Uyazi bathiwa nje work from home. Sisebenzele emakhaya, kungasebenzi ngikwazi so semsebenzini ila ekhaya hawu phela nami ngiyasidinga isikhathi sami. Okay ngasiyeke lokho. Nginjani namhlanje? Njani? Hawu ngiphenduka Uchaza uthini manje njani? hawu yabona. Hawu awulibona ushintsho? Unjani sithando sami? Ngiyafika njani? Awazi wamuhla ukade ngakugcina mama. Indaba pho ubantshezela yini kangaka mama? Hawu kusami ngiyabonga ukungincoma kwakho. Angithi ukhona nje lo mlisa lapha endlini manje bekufanele ngithole indlela yokudrayisa ukuze ngizokwazi ukuthi ngiphume. Buka ke mama uyazi mina sengiqala uba serious ngalothando lethu manje. Sengiqala uba serious ngempela mntakwethu ngifuna indaba sibe sidala macashe la. Yazi uyathanda kusami uhlezi ufaka le nkulumo yakho. The time ungishela ngakutshela kahle ukuthi nginomuntu. Ayini yalona yewudla lengalo ukala ngisandela baby ayini yalona awudlule ngala phela awusistele lapha awukabhizi manje awukabhizi no uzosebenzisa isikhathi ngiyabuya awukwenzani ngale yini manje kwenze njani manje? Yazi sengikhathalele nje yami nawe ngoba wena umuntu ongafuni ukunderstand ukuthi nginomuntu endlini yazi ufika ngikhatha ngisho ngikhatha njengokufona bese uyafona uyabona ukuthi ifoni ngoba ngidrop ukuchaza ukuthi umuntu wami ukhona kodwa wena usafuna ukunderstand kodwa manje mntakwethu sonitshela ngomuntu wakho manje baby kodwa last time baby bungitshelile wena ukuthi umuntu wakho wenzana phela nami ngiyabona nami ndazama inkinga zami naye sesiyisile manje ngezana ngempela sibahle mangokuthi uzitshela ukuthi kuphela kanjena hayi uyadlala kuphelile mina ngondumisa kayi1 mayitshela ukuthi kuphelile ngaye nami hayi shothi ngeke aphinda athandane namuntu ngisho naye nalendo yakhe ngiyaqeda ngawo umuntu umisa kayi1 wasendlini ke manje inkinga ngoba akekho right uyabona udingeka ukuthi manje sithole specialist ngisakhuluma noma wakhe intende nje uyabona because manje ngazi ukuthi unale nkinga lokuthi ungena ama period usengene for 3 weeks uyabona ulokho ophe 1 zama yonke imithi sihamba ama chemist veni imithi asazi kwenzakala kahle kahle hayi jabulekile ba so nje umuntu esifazane so isuke idalwa yini lo mtitekile njengamanje nama angiyazi kahle ngiyaxaka le ngizokhokha ngiyaqonda usizwe lakho manje nami ngiyathanda ukukusiza kodwa manje abantu bangilayele wena la uthi ungangisiza abantu uyabasiza ngoba kuyimi ngifuna ungisiza manje ngicela ungixolele kakhulu kodwa ngikukhona umuntu oningakutholela yena wakamagelwane naye nje uyabasiza kakhulu abantu wena ufuni kahle hayi ukuthi angifune mama ngiyinkinga nje ngidunjekile ngempela mawube ngesikhathi esirong mama hayi suka ngivela ngakubona ukuthi awunasizo lolutho umkufa kufa lo awu useless wena manje Wow,
Ukephi wena namashethe yesithathu. Patrick! Patrick!